Kusasa mbukeli usuku olumqoka emhlabeni njengoba kuzobe kuqhakanjiswa ukusetshenziswa kwezilimi zesintu emhlabeni wonkana. Njengoba wazi-ke ukuthi thina la siyayigqaja ngolimi lwebele olukamageba phela lolu esikwethulela ngalo izindaba. Ukutholakala kabanzi ngobumqoka bolwimi kanye nokwazi imvelaphi yakho njengomZulu sixhumana nosolwazi uNobuhle Hlongwa wasenyuvesi e-UKZN. Mhlonishwa sikubingelele endabeni siqale nje sikubongele kakhulu ngokugqokisa kwakho ijazi lokuba incithabuchopho kasolwazi. Ngiyazibongela kakhulu Noxolo, ngibonge kakhulu nakubalaleli. Solwazi, njengoba usuze wafunda wagogoda nje usungusolwazi wesiZulu, yini eyakugqugquzela ukuthi uthande ulwimi lwebele? Mangiqale nje ngokusho ukuthi uthando lwakheka kakhulu ngesikhathi ngiwumfundi lapha enyuvesi ayaziwa ngokuthi iDurban Westville. Njengamanje osekuyinyuvesi yaKwaZulu-Natal ophikweni lwase-Westville. IsiZulu-ke sasingezine-ke nje zezifundo engangizifunda engagogoda-ke kuzona. Lokho nje kukodwa kwabe nje sekwakha uthando olukhulu lwalolu limi lwesiZulu okuwulimi lukaphunga nomageba nokuwulimi lwami lwebele. Nengathi sengiqala sengisebenza ngasebenza ngaphansi komnyango wezilimi zomdabu zase-Afrika ngifundisa sona isiZulu. Kuze-ke kube imanje na-ke nje ucwaningo engilwenzayo isikhathi esiningi liphathelene nazo izilimi zomdabu zase-Afrika ikakhulukazi-ke ezikhungweni zemfundo ephakeme. Solwazi, kumqoka ngani ukuthi umuntu aliqonde futhi alithande ulwimi alincela ebeleni? Kubaluleke ngalendlela eyisimangaliso, angazi ngingachaza ngithini, kodwa nje simele ukuthi siziqonde izilimi zethu zebele ngoba ziwubuzwe nje bethu, ziwubuthina. Izilimi zethu zesintu ziqukethe amagugu namasiko ethu, nalo lonke nje ulwazi lwesintu nemvelo lulele khona ulimini. Uma nje singathatha nje isibonelo umntwana uma eqala isikole uthothi lo mntwana lo akafundiswa ulimi lwakhe lebele, lokho kungadala umonakalo omkhulu ukuthi lolo limi lolo lwakhe ligcine lishabalale ngoba uyogcina engakwazi ukuthi akwazi ukuthi analidlulisele esizukulwaneni sakhe. Manje na-ke kumele-ke sizazi izilimi zethu futhi siziqhenye ngazo, sikwazi ukuzibhala phansi, sikwazi futhi ukuthi sizikhulume ngoba mangabe singazikhulumi izilimi zethu ziyashabalala. So-ke ngalesikhathi-ke esiphila kusona-ke lapho ulwazi ludluliswa kakhulu ngobuchwepheshe bamakhompyutha, siyadinga ukuthi-ke izilimi zethu zebele nazo zingasilele emuva. Nina njengosolwazi kanye nongoti bolwimi lwesiZulu, yiliphi iqhaza enilibambile ekutheni lungashabalali ulimi lwesiZulu? Mangiqale nje ngokuveza Noxolo ukuthi amaphesenti angaphezulu kwama-40 abantu bafunda ngezilimi okungezona abazincele ebeleni emhlabeni wonke jikelele. Lokhu kusikhuthaza kakhulu-ke ukuthi-ke senze nathi imizamo yokuthi silondoloze-ke olukaphunga nomageba ulimi. Kulonyaka nje lo esikuwona inhlangano yomhlabuhlangene iqhamuke nendikimba yalo mbungazi wolimi lwebele lapho khona ithi imfundo yobuliminingi isidingo sokuletha izinguquko kwezemfundo. Kuningi kakhulu-ke thina esikwenzayo ukuqinisekisa ukuthi-ke olukaphunga nomageba ulimi alishabalali. Okokuqala nje mangisho ukuthi ngihola ithimba eligqugquzela ukusetshenziswa kolimi lwesiZulu kwezemfundo lapha enyuvesi yaKwaZulu-Natal. Lo msebenzi-ke siwenza sibambisene nezikhungo ezintathu zase-Europe okuyinyuvesi yaseSalamanca eSpain, inyuvesi yaseGroningen eNetherlands neTrinity College eDublin kwise-Ireland lapha. Ngonyaka ophelile nje sike savakasha eTrinity College eDublin kanjalo nase-Netherlands. Esikwenzayo ukelekelela ukuthi makube khona imibhalo esiyenzayo ngolimi lwesiZulu ehambisana naleyo ekhona yesingisi emkhakheni eyahlukene kwezemfundo. Lokhu-ke kuzokhuthaza kakhulu-ke ubuliminingi kwezemfundo eNingizimu Afrika. Siyabhala incwadi, amathisizi, amaphepha ocwaningo, konke lokhu sikwenza sisebenzisa lona olukaphunga nomageba. Ngiphinde futhi ngikusho ukuthi ngibambe futhi elikhulu iqhaza kusona isikhungo lesengisebenza kusona enyuvesi yaKwaZulu-Natal. Ngibambe nje iqhaza lapho sihlanganisa khona inqubomgomo yolimi
evuna ukusetshenziswa kolimi lwesingisi nesiZulu njenganezilimi ezisemthethweni. Lokhu bekade ngikwenza kusukela ngonyaka wa-2006 kuze kube imanje sisakuwona lo mkhankaso lo. Njengamanje na siphezulu kokuphothula amalungiselelo okuthi le nqubomgomo le ibe buliminingi ngoba sesifuna manje nokufaka isiSuthu sibe olunye lolimi lomdabu esizolufundisa khona lapha esikhungweni semfundo ephakeme iNyuvesi yaKwaZulu-Natal. Sisemkhankasweni okwenza nezinye insiza kusebenza ngoba uma ngabe wakha uthuthukisa ulimi awukwazi ukulithuthukisa zingekho izichazi magama. Sisemkhankasweni yokwakha izipeli magama namatemu nje amaningi ukuze sikwazi sihumushe imibhalo emkhakha ehlukahlukene siyibuyisele ulimini lwesiZulu.